From the hands and minds of man, armies have risen and fallen. Empires have conquered nations. Governments and institutions have been erected to control and subdue populations. Departments and structures have been assembled to empower, assist, and intervene. And yet, there are still outliers. Social ills that are unspecified and uncategorized that plague our country. The Ayanda Msweli Foundation addresses such social ills that do not have a particular institution authorized to address these ills. One such case is the case and story of a 78-year-old grandmother who sleeps with a butch knife and an axe every night following the death of her eldest son. His sins have tormented her and turned her into a warrior. Her son, a businessman with several taxis, decided that his wealth and his hard work was not enough to give him his desired lifestyle. So he turned to Ukuthwala, which is an agreement with evil spirits to attain your heart's desires. His evil spirits were Imikhovu, which are goblins that bring you speedy success and power. But when he died, these goblins remained behind with his family. And this family has spent over 50,000 rand on traditional healers who have claimed that they can remove these goblins, but they lied. Because every night without fail since 2021, this family is tormented by these goblins. We appeal to you, South Africa, to be the light in this family's darkness. And let this be a lesson for our living brothers and sisters who have agreements with evil spirits to at least tell your family how to end this agreement when you die. South Africa isigodi esikusona isifundazwe ilesi esikaMthaniya esikusona kodwa ke ukuthi sikuphike ne district sikhona eSouth Africa. Mhlambe nje ngalena kokupholisa amaseko sizothatha lezi intambo siphose ngale kudadewethu uzositshela yena ukuthi ke yini sibe la sizokwenzani. Dadewethu awusithathe usibeke uthi sokwenzani. Baba sanibonani ngiyanibingelela baba Msweli. Ngifuna nje ukuqala ngithi ngibonile baba usiza abanye abantu nakho bese ngikuthinta ngoba nginethemba lokuthi ngoba amandla wethu la ekhaya asephelile. Nina nizosilekelela njenge-South Africa, nilalele udaba lethu nilizwe bese niyazwela. Ekulizweni kwalo sinethemba lokuthi kuzophuma usizo futhi kuzofundisa nabanye abantu ukuthi at least say something enganeni. Zingahlupheki njengathi. Baba wami ebesembonini yamatekisi. Baba wahamba uma ehamba sishiye emhlabeni wase usala ikweshiya igubhu ngolimu abantu abazolazi ukuthi kuthiwa igubhu. Bese ngazazi ke igubhu kwaze kwaphupho yedwa la ekhaya wafika wathi omncane wathi uthe ubaba ukhiphe lezi zinto. Uma ungazikhiphi ingozi ngeze ziphele. Uma yichaza lento amanye bathi hayibo into kanjani bese ayachaza nje umntwana ngoba usuke engayazi ukuthi nama ngilaziselwa ngingaka. So ayichaze nje ukuthi ibihleli esosini. Uma sengivula ke kukhona iwardrobe obe nama wardrobe asobondini. Khona iwardrobe engale egcinene ekhiwayo kodwa ngoba sehambile bese sayivula ke. Masivula nayi lento. Iyancinca nje amafutha iyathelwa ifish oil kushuthi ngoba ibinamafutha eceleni. Inosiba kunama 5 rand eceleni asesosini. Singazi ukuthi kwenziwa kanjani lokho sibona izinto ziyalena siphume nathi sifune
sifuna abantu abazosiza sihamba siyahlola bafike bayibambe into ukuthi nayi into enhluphayo kodwa makufanele beze bazoyikhipha bayahluleka sesihambile kakhulu sesiyikhiphile imali hayi kunzima angifuni uqamba amanga kunzima ekhaya kulalwa iyaqoma indlu kokwama kalali uyambona namhlanje bekhona nayi indoda usephethe omese uphethe imbazo uyayikapha le ndoda ebusuku bavuke laba abanye abancane beze bazombona nje bese kungathi umuntu opanjanelwa ikhanda ongamazi uzothi ayi usemdala mhlawumbe ikhanda liyaphambana uma sihamba sifuna basho ukuthi hayi ilezi zinto sazama ukuyikhipha kwafa imbuzi bekusa nje lele 6 sibayini inkomo mhlawumbe athi umelusi ihluleka ukuchama zifile imoto bekusamasondo zonke imoto ihleli phansi angakuthi namanje le yodwa ekhona amasondo ayahleli phansi imoto ihleli phansi ziyashayisa mayike yaphuma ekseni ngeke kuyoshona ilanga iphukile noma kuyoshona ilanga ishayisile kwabonakala ukuthi ayime ngokuthi ibulala abantu ngenxa yazo lezi zinto. Uthe manivula iwardrobe le ngavulwa le ngaliya nafica iselwa ikuselwa ngifuna ukuchazela umuntu ongazi uselwa into ibutternut sithathe sithi butternut khona nizoyi understand kahle thina siya amaswela asithi nje into njenge butternut eyomisiwe bese lapha phakathi iyavulwa lapha phakathi ibe nje ibutternut nje ubuyibona iyavulwa lapho kushuthi iyomiswa khishwe yonke lento ephakathi iyona ke kwazi ukuthi ihlale izinto ongakwazi ukwenza noma yini ngayo into njenge butternut ngenzela umuntu ongezukwazi ukuyibamba ukuthi yini iselwa. Alright, manivula khona nithe leli iselwa belinento engamafutha nezinto phakathi. Alright, lana awuchazele umuntu ozobebuka kwenze ukuthi simakhele isithombe ukuthi nabaziyo kancane ukuthi malunje kusuke kukuthi malunje kusuke kukuthi bekuyiselwa bese lithi la elihluka entanyeni yalo kunobuhlalo obumhlophe. Okay, yes ulingelodwa ke kulikhona elinye elisesibayini belincenca nje amafutha ke lokho lincincile amafutha ke ahlala encinci line trunk futhi i-trunk yalo engicabanga ukuthi iyona into bihleli mhlawumbe iyafika ngalo noma iphethe ngalo ibinezimbobo. Okay, i-trunk yes engathi insimbi kodwa ibibhotshozwe imbobo. Njenge yabo nje makuthi uzofaka inkukhu ngoba ufuna iphefumule so bibhotshoziwe imbobo leyo trunk leyo. Okay, ake hlehle kancane mhlawumbe ukhona onayo ama date noma ngena ama date ngapha eceleni kunomfowethu naye so lokho simfihle kanje insuku ama date okufika kwale gang ngacishe nibe nawo mhlawumbe usithathe nje through ukuthi bafika nini bafika kanjani nabona nibonanga ikhona into yanikhombisa ukuthi ayikho sekune gang la ekhaya. Ekufikeni kwabo angeke ngize ngibe nasiqiniseko ukuthi cha ilona langa lela bafika ngalo kodwa ngokuhamba uhamba uphuma ungena bese bayakutshela ukuthi hayi ukuze mhlambe nisizakale fanele nenze u1 no2 no3 bese ke ubuyisela umqondo emuva uthi hayi ngake ngathola kwenzeke kanje. Okay, ngichaze kanje unyaka mangaphosi kwa u2019 ngangingekho kwakungekho umuntu ubaba wayesenjena abafana ababili abancane uma sibuya egudini ephasikeni hayi sithole nje abafana phela izingane ziyaxoxa zisho ukuthi hayi la ekhaya bekukhona umuntu ebekhona ezosebenza la ekhaya wageza ubaba wacaba ubaba sathola kwakhona nenyama
yokosa nevoso eyayiningi kodwa ke sanganaka ukuthi hawu bebebathathu futhi labafana bahle kakhulu kodwa inyama engaka hayi sanganaka. Mase sihamba sifuna usizo bathi abadali ukuze nikhona ukukhipha lawa madoda angaphakathi kufanele niwakhiphe ngenyama yokosa niwakhulumise unuka inyama yokosa ngaphakathi ejaldini mhlambe niyifase ngentambo iwuli yes nihudule phansi azogibela niwatshela ukuthi hayi madoda asambeni sesinitholela ikhaya elisha bese nihamba mhlambe niwabeka eduze komfula noma esigangeni lapho imfeni wahlalise khona umunye wathi nindlale noma indwangu emhlophe ngoba amabutho niwatshela ukuthi hayi abantu bakini bazomthola la. Okay, wena ubaba ma esaphila ma awusithathe ukuthi iziphi izinto othi mozohlanganisa izibalo wayibona ukuthi oh mhlambe bekwenzeka ukuthi lamafutha ubuwasebenzisa kanje awusithathe lapho sinikeze isithombe sidwebele isithombe nje ukuthi ubaba mayizohamba ubenze 1 no 2 no 3 before ahambe. Ubaba bengithi nje phakathi neviki bekuyaye kube uLesibili noma uLesine behlale emeeting hlezi kune meeting ngalezo nsuku akugeji mangasomsombuluko kuba lapho kuLesibili lesithathu lesine behlale nemeeting kodwa mangabe ngayanga meeting nebevuka kukhona enye indlu eseceleni naye endlini yakhe kwesinye isikhathi afika avule kuleyo ndlu la ayephinde lamadoda awabeke khona wayefika avule nje kushaya umoya bese avula le truck kwesinye isikhathi kodwa mangabe ezo emeetingini uqala kwami ukumbona ngambona ekulendlu lengapha ukuthi oh lento uyisebenzisa ngalendlela wageza waqeda nje ukugeza waye umuntu ohlala etatazela ohlala elithi hayi mangithi ngiyaphuma eminyango ngiphosela isikhiye awungidumisela imoto edumisa imoto ahamba ayochitha amanzi aqeda vale endlini yakhe bese angena lapha endlini athathe lo phaphe lenkukhu alifake phakathi kulesigubhu lesi asifake phakathi bese ayakha lokho phakathi akugcobisela ngoba lapha phakathi makuphuma ngazathi kusuka kunento okuyinzika nalamafutha akuthatha akugcobisela ezandleni bese abheke empumalanga asho ukuthi hayi madoda amakhulu mabutho ngiyanibiza manje ngiyaphuma ngiyahamba ishingishane zamadoda konke la engihamba khona abafuna ukuthatha mina ababone ngathi bathatha mina ngaso sonke isikhathi bese ayakushikisha ezandleni ayakugcobisa wayigcobisa ekhanda ngoba wayehlale umuntu ogondile akugcobisa ekhanda agcobise nasebusweni agcobisa steering semoto ngoba kangaka ukuthi mayikhotha insizwa kunensizwa ayinokuyikhotha emnyama wayephambanisa izandla nje wayengibiza akathi cela ngimthele ethi mhlawumbe uhlatshwa yibhobo noma uyahamba noma khona ngakuzwa kahle athi angimthele lensizwa akhulume kulensizwa athi hayi madoda amakhulu mabutho ishingishane zamadoda nina engena la engangena khona wonke ofuna ukuthatha mina abone ngathi uthatha mina khothe athi ebheke empumalanga ngaso sonke isikhathi ebesuke ebheka empumalanga bese ayalala makuthi uyalala noma aphume nemoto ahamba. Okay, ongabonanga uthe izandla suke imise kanje suke imise kanje ukuthi isayini ebhakabhaka le iPirate suke imise kanje enza ukuthi umuntu ayibone esenzela abantu bazazi lezi zinto abantu ngeke bengasitsheni mhlawumbe nansi into ngaphambi kokuba okay mayisongena emotweni ikhona enye into imoto iyaduma wenza njani mayikhohle ikhona into azobuya izolanda endlini ayikho into ayilanda endlini masengenile emotweni ungenile emotweni uyahamba uzobuye esebuye makwenzekile kwaba khona ukukhohlwayo angeke azangene mhlawumbe uzomemeza nje mayikubona umile la egarage ngaphandle athi hayi ngilethele ukuthi endlini yami noma kufonele seza athi hayi phuma ume ngaphandle nokuthi ngiyajika sengilate bekungenzeki kodwa isikhathi esiningi uma ngabe sekwenzile ajike bekungenzeki ni umndeni akekho waziyo ngalezi zinto akekho umuntu wamtshela ngalezi zinto sabona sesiyibona engasekho
sasiyibone esesaphila kodwa yes sasinganabo ulwazi ukuthi kahle ukwani lokhu ngoba besibancane ugogo akakwazi ukuhamba akangeni kulezi ndlela ngale ngoba yes kuphakeme isitubu ngale so akangeni ngani yithi futhi besimklinele endlini yakhe besiyake sibone mhlawumbe masingena sithi sizohlala endlini yakhe emini mhlawumbe mayengekho noma sizolala mhlawumbe esinye isikhathi yona le ndishi uyikhohliwe enalesigubhu ihleli nje phezulu kwesibuko mawungena eminyango naye la phezulu kwesibuko kwesinye isikhathi mawuthi uvula la mhlawumbe uyothatha uportion noma inansi la kwesinye isikhathi ayisekho endlini yakho seyithathile wayibeka kule ndle ngane ehlala amabhodo ezizulu nezinto nje zokusebenza lesikhathi zingena lezi zinto zizofakwa babephi abantu balayikha abanye abadala gogo wayengekho ugogo wayemdala wayephi ugogo wayesesontweni ehamba ekuseni ezobuya ntambama kwakuyiphasika wayehamba ngolesine ngazathi umuntu wafika kumgqibelo noma kulesihlanu angisakhumbuli kahle phakathi kwalezo nsuku okay bathola ithuba indodana kagogo leyo ubaba wakho okay ugogo wakho wena lo all right ngampela bahlupha kanjani igang ngoba vele umnikazi wabusahamba yini leniqelazayo kade yaqala lento lokugqilaza manje kodwa touchline ngoba manje ngasebusuku kuphinde ngingalaleli yazi mawuthi uyalala ebusuku mawuleli ngeside le side elingaphezulu uzongathi kunomuntu oqhwebayo mawuthi uyaphendula kodwa khona ungahamba uyongena engubeni ngo8 mhlukane nonke nathi nomunye ngiyolala nomunye nami sengiyolala kodwa mawufika engubeni ubuthongo uzothola la ukufika khona ubuthongo uyezwa uzwe ngazathi kunento ehambayo endlini uthayela uzongathi kunento ehambayo phezulu iqhume ama white drop uyezwe ekhaya white drop engazathi kunomuntu oshaya white drop ayishaya white drop mawuphuma yazi usuke lo muntu usukelwe ingane ikudalela izitha awuthande kahle ebantwini kunalamabala la uhamba nawo usuke lo muntu suke lo muntu nje ngento encane niqabani impela nilwe impela nibanga into encane ningaphinde nibhekane nomuntu usuke ngikhulume kahle nomuntu athi umuntu hayi ngakufaka emsebenzini nje enze 1 no 2 waqede lapho umuntu ulahlekelana nathula usuyathenga mfuna emafoni nomthula uthenga isaka lempuphu nge1 50 noma 80 like akuthenga 50 noma 80 selokwathi inhlo ngazana kuzoshaya 25 ingasekho 1 week or 2 weeks ayisekho mawuthi uyabheka abantu abahlala kulowo muzi bangaki bawu6 kodwa i80 phela kungakapheli nenyanga makwenzekile ngazi noma isuke zinenzela umusa yini ngaleso sikhathi iyaphela inyanga iqale nesuku iqala kodwa phakathi nayo no15 isiphelile leyo 80 leyo ishebo kasikho isheba ngisibali ishebo into engekho ishebo nje into engasekho like akuthenga gross 4000 but kuphela inyanga sekubhalwa ngokuhlanganiswa sekuthatha lokho kuhlanganiswa nalokho abantu akekho nodla kakhulu kuthiwa lo ayudla kakhulu lo udla kakhulu umdlula abantu ingane lezi enye na 14 enye na 15 azidli na kakhulu kuphekwa kanye like akuphekwe ebusuku kuphela ngabe ngcono kuthiwa kuphekwe ekseni emitama cha kuphekwe ebusuku kuphela Dadwethu lapho ngaphesheya wena yini oyaziyo yini owayibona yini oyicabangayo ngalesimo esikhuluma ngaso segang boys yini oyaziyo mina ngingasho ukuthi ube umuntu obeyikhomba impawu ukuthi
uyohamba thwale ngoba uke waba nameva abekade wandlale esosini kule wardrobe yakhe bengakafiki lamabutho. Kunokhambo oluvaliwe bese kuba nemali edrophini. Kwase kuhamba kwakungabe kusabe bikho. Bese kususile. Into enginotisile mase kufika amabutho into esenze thina saqhela ukuthi uthe mayiqala ehlaba la ekhaya uhlaba impongo ezimbili. Wase echitha igazi njalo. La ekhaya njalo ngenyanga bese hlaba imbuzi, kuhlatshwe inkukhu. Makuhlatshwe inkukhu kuhlatshwe unqwaba. Ubizwa abantu la ekhaya nje ngisho ngaphuma la ngaphandle ubuze bazotshela ukuthi umsebenzi uwenze inyanga nenyanga. Shothi belungisa umsamo. Ubengalungisa umsamo besilutha ngoba athela amabutho mayesemjikela wasethi uhambile yena wayozwa kwathiwa silungisa idlozi siqale silincenge ngenyama yokosa. Kanti bese silutha ukuthi lezi zinto sizamjikela. Ngesikhathi niyobheka nje bengafuni isikhathi siyobheka kodwa khona ulwazi engilizwile oluncane masiyobheka nami ngibe ngidonsa bathina babona bathi kwahlanganiswa inani kule gang ngesikhathi ilethwa la ekhaya kwahlanganiswa inani ngalesikhathi siyobheka singakayobheka umuntu esabuza kuye esasazi ukuthi mhlambe lezi zinto unolwazi lazo ngoba wangapha ezansi emakhaya. Indlela nje asichazela ngayo wangibuza ukuthi mshana ubonini. Ngamtshela wathi wangibuza ukuthi binjani. Ngamtshela ngathi hayi isigubhu esikanjani. Wathi ukuhlalo ebesinabo bebunjani. Ngase ngimtshela ukuthi hayi la entameni besino kuhlalo bomhlophe. Yes. Owayesengithetha ngishutha amabutho. Mase sihamba ke siyobuza basho ukuthi hayi amabutho. Kodwa lamabutho akhandwa kanjani uthathwa inhlabathi zamathuna amabili ayingene ekhaya kungalandiwe inhlabathi zamathuna amabili asemzini yabantu. Abuye bazofaka ngaphakathi ekhaya bakuje. Okubuhlungu ukuthi masiloku sihamba bese kuyashiwa ukuthi kulezi nhlabathi zamathuna umuntu oyedwa okhona lapho umuntu wahamba ngokuyikhunga. Umuntu wahamba ngokuyikhunga so kungahle lento ijiki ibuye kuba khona umuntu owenza lokho la ekhaya ngoba lo muntu ophila lapha ngaphakathi umuntu wayikhunga. Sibaningi la endlini ngene sibone ngoba vele la ekhaya kune gang sesaba igang sonke. Right. Dadewethu awusithatha impilo ibinjani la ekhaya nje bekunjani la ekhaya? La ekhaya bekuyikhaya eli right kakhulu. Besithanda abantu futhi kakhulu. Abantu abakhulele la ekhaya baningi kakhulu. Futhi mawufikile laba bomsweli umkhulu ebeyokwenza sure ukuthi uyafunda uthengelwe ibhayisikili mawufunda kude impilo ibimnani ngeke ngize ngikhale ebusuku ngithi kubhlungu ukuqala ngokubusa ugcine ngokuhlupheka. Ngoba manje sekunzima. Khumbula nje ngishada umuntu waye umkhulu isicathulo esigqokile kwafika ingane. Yathi mina ngiqala ukuba nesicathulo. Ngasithengela ubabala ekhaya. Makuphasiwe umkhulu bengangena zonke imizi enganababa ayithengele ofini ingane zakhona engangathi nje athi uphasile mina imali kube kumnandi ngalendlela emangalisayo. Noma bekhona ucabana phela ingane zacabana amazilamali kodwa ingane zakhe bengayinaki. Uma siphasile siyazi ukuthi umkhulu ebeshayela amaloli amasenti asale truckini ebebuya nawo ngocheckers bengabambisa into omkhulu wami ebengayifuni ingane ehlala estradini bekumnandi ngendlela emangalisayo kungakabi bona zonke lezi zinto. Injani impilo manje? Manje impilo inzima kakhulu. Nenza yini edala kube nzima ukuthi senibaningi khona nalabo bangabonwa nindawonye? Cabanga ukuthi igang le ifike yahlakaza umuzi kakhulu ngoba umkhulu usaphila kodwa ngene la ekhaya
like akunama protection order ezimpi engiyibonayo ukuthi leke ngiyifisa ukukhipha isiduku like hayi kwakumele kufoyedwa like nje basifika khona ugogo mina umama baba like awukhona uyaphila kodwa mawungathi akeze la nini angekeze kangokuthi usifisela ukuthi ngathi siyafa kodwa lo muntu wayesithanda asimazi naye ukuthi kwenze njani. Okay, udaba la ngolunye usuku angifuni ukuthi nibangane noma nibanga igang omfishane badunga ekhaya baxova ekhaya la ekhaya mhlambe mangibekela umuntu isithombe la ekhaya kusho ukuthi kunomama kunobaba insizwa yala ekhaya le okuyiyona ebino no mfana bafana the boys all right ngaphambi kokube ngivale ngizonikeza umunye osafuna ukuthi aphefumule makhona ofuna ukuphefumula bese ke ngenza nami istatement sokuvala maye khona ofuna ukuphefumula noma ukueda okufishane nje ukuthi labafana kodwa ngibona kunensizwe idlakela lapha iyabasaba labafana. Sanibona baba Msweli. Baba baba Msweli lo daba lenzema ngoba lento sesizame kakhulu sakhipha imali uyabona mako wayithinda uvela uphela umsebenzi wena ozamile ivelene iqeda amandla abafana baqedela umsebenzi lo uzama imali ukuthi ukwazi ukuphila la ekhaya ayimfundi nje umuntu ongazathi uzozama ukubakhipha labafana abafune lutho mawukhanyisela umuntu wena la ekhaya uyini umfowabo wa umnyazo abafana mina ngumfowabo omncane manake nje baba omncane umfowenu lo benegeng umfowethu lo benale gang manake wena kanti beningaxoxa njengeinsizwa elamanayo ukuthi akutshela ukuthi kunegeng nabafowethu abanye sengibalandile ngiba odile bese wena kufanele ngabe nje mayihamba umfowenu emhlabeni uyaba adopter njengengane bese ngazwani baba Msweli nayo umfowethu beningezwani bese ngazwani as a result nje awubazi ukuthi wayebalandephi angibazi ukuthi wayebalandephi nokuthi babefike nini kwenzeni nami ngizwe ngabo labantwana bakhe ngoba bekhuluma ukuthi babonana ngizwe ngabo mina bengazi angingena endlini yakhe akangeni kweyamini ibona abantwana abangifonela abangishuthela abangikhombisa bathi nayi into esiyithola endlini kababa yini lezi zinto ngabachaza ukuthi mina ayi ngokwazi wami ukuthi wayizigubu into zokuthwala kodwa baba uyazi yena ukuthi kwalandwaka wala ekhaya wayekhona kufika lezi zinto ubaba wakho uyazi uzalayo thina naye umfowethu uyakwazi ubaba ngesikhathi umama wayesesontweni yedwa ngekho la ekhaya nalo umfana lo munye ukhulumile ababesesontweni bambe nogogo umkhulu wayekhona nondodana fakwa lezi zinto ubaba manje asaba adopting ngani igeng yakhe ngoba kusho ukuthi phela undodana ubebashi kufanele ngabashiya kuyena baba abazwani manje indodana naye umkhulu ize ihamba indodana bengashiywa bengasazwani bangazona lezi zinto uthema esethi undodakazi mkhulu yazi besizama lapha noba umncane ukukhipha lezi zinto wathi hawu lezi zinto isekhona namanje sabona lapho ukuthi hawu kanti ubaba uyazazi kanti uhambe nini ubaba la ekhaya isiphambi iminyaka 04 05 shada kalo uno 10 years eshadile 2013 ubaba ehamba la ekhaya uphesheya lothu la uthe ubaba wakho insuku zakhe seyisondela ubaba wakho akagulanga ngithi udujulile okay inkulumo yakhe ngeinsuku zakhe zokugcina yini obone ngayo ukuthi ubaba usezohamba ubaba umuntu ongakaze akhonze empilweni yakhe hayi angikhonzi akakhonzi nje behlezi nami ngidiscourage mangiyisontweni yes hayi dana uyozumile impiko lapha hayi uyasonta ngiyakunika isixoxo hayi uyozumile impiko mina ningangifaki kodwa utheke sezohamba emhlabeni wangifonela wathi angifike ngafika
wasefaka khona ingoma angilalelisa yona yasekuphakameni ethi laphuma laze lashona ngingakwenzanga okulungile. Ubeyidlala nanoma ngidlula imoto main road ubuyozwa nje uma ivuka ekseni adlala ingoma bese ne USB yengoma zasekuphakameni uzoyidlala khona umlando othethwayo ubuthi athi lo mlando ngenza ngilale ubona okulolozelayo. Kukhona lelithi uwenze ngomsa wakho athi mase ngiyidlala lena ngizwa yabona mawuzwa imoto ihashasa uthi ngizokuthulekile wayidlala ebeyidlala nje la ikhasi ugogo la ikhaya khonzweza yona. Yes. Uvuka nathi ngwazi ngaye awudlala mayise kuphuma imoto adlale wona abengilalelisa ngathi ungakhona angilalelisa athi lena ke ngidlala ngesikhathi esithile ekseni kodwa lena mntanami laphuma laze lashona iyona ngoma yami kangangokuthi besidlala lezo ngoma nangomncwabo wakhe uma yezophuma ekseni engekaphinda buye wathi namhlanje ngiphuphunyasi angazi kodwa liyangihlupha kule insuku so ngicabanga ukuphuma cause manje ngize ngawela otshwaleni. Manje ngithema kuphupfunyazi ngithi angazi ukuthi ubethu uyenzani wasephose kotshwaleni so ngifuna ukukhanda utshwala ngeweekend waphuma zangabuye waphuma la ekseni eyothenga utshwala kangangokuthi emotweni ngemuva ebhuthini ngathola umthombo omkhulu ewuthengile ethi uzokhanda lo utshwala lo kade ke sokubuya bekudlala imfilidi lana engaziwa ukuthi nje angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa umuntu okhonzayo angayazi le mfilidi yasekuphakameni noma engasadlalanga kwaphuma laze lashona khona la khala khona nje uthi kukhale nje amabhendi phele kakhulu bewadlala akhalele phezulu bese ke avula yonke iminyango edlala endlini edlala emotweni edlala emotweni Ngiyabo uma iseyidlala ke yilapho ke ahlale noma aphuze ilokhuzana aphuze itiye noma uwenzani kodwa nje ngaso sonke isikhathi mayisela ngaphakathi ebese dlala yona kwaba yilokho kangangokuthi nangomncwabo kwaba kanjani ubaba kuyahlupha wafika kumina ebusuku esehambile ke walimala wabambulala mangifona ngo9 sebengifonela ukuthi ududiliwe kodwa lo muntu uphume uyothenga umthombo hayi kuncwatshwe uma sesengilele ngelinye ilanga ebusuku afike kungathi ngihleli phansi uma ngihleli phansi ngathi ngikwenye ngisesontweni uma ngisesontweni kuney'ndishi ezazingidlula kuney'ndishi kulesonto ziyangidlula lezi ndishi besathi sukuma wena anginike imali esandleni athi sukuma uyonikela lapha phambili ngisukume ngithi ngiyonikela phambili mangiyibuka le mali u150 athi 100 rand uzofika unikelele mina nababulali bami bese unikela ngalo 150 uyinikelele wena 150 imali ehlangene kodwa aqala wanginikeza enye emhlophe engaqala ngayihambisa ukuqala ngize ngiphuphekile wathi le mali emhlophe ngaya kasembe kulinethi izulu ngi-Anglican mina ngaya kunethi izulu ungazi ukuthi kukhunyulwe icathulo wathi uvuke uhambise nayo imali emhlophe mangifika ngangazi ukuthi ngizothini ngafike ngamnika kwakube ngiyaphumula ngiyalala kodwa kutheka sizovakashelwa unyazi kule ndawo yangakithi wanginikeza imali wathi uvuke ekseni uhambise le imali esontweni angathi mangibuza bathi kushuthi ngobeyazi ukuthi uyeza wathi nginikela 100 rand kubabulali 150 wami ngayihambisa njengoba injalo kunokuthi ke la ekhaya bonke abantu bakhona uma bezohamba akusiyo oqala ukhona ophakathi olanywa uyena ubaba olama ubaba yes uma izohamba waphuma ekseni umuntu emsebenzini yes awu maye umuntu emsebenzini athatha iskhaftini mayisethathile iskhaftini la ekhaya kokakhi uma isekhile wavelwa shiya iskhaftini wahamba waya kuma wengane
ethi uyokhokha wayeholile ethi uyokhokha imali ye-crash. Hawu azange sabuya sabona ngabantu bengena bethi nangulele lapha. Uma sifika lapho sithi wayelele khona kuleyo ndawo bafike basibuza into yodwa, ukhonze kuphakameni yini lo muntu? Sathi cha. Kwathi usine njengomuntu wasekuphakameni wazolala phansi. Akekho kwangithusa nje lokho ukuthi hayi futhi kusakusho nje yazi uma ukhuluma nomuntu uthi mina ngisiyona futhi usucikekile ukuthi umuntu wakini uleli kabuhlungu akekho uyabona. Bathi hayi nikhonza kuphi ekuphakameni? Sathi cha asikhonze ekuphakameni. Kodwa nami mama iflokeshile ukuthi usine njengomuntu wakashembe wazolala phansi ebecula njengoba ezazi wavela washiphelela lapho. Okwenza ukuthi enze kanjalo baba. Wasuka la bekuno umuntu wakwashembe obekade ehlola. Wavele wazizwa nje bathi babephuza ndaweni thize nabangani bakhe. Umngani wakhe wakhuluma ngomncwabo wathi uvele wangithatha wangisa kubaba wakashembe ohlolayo. Wathi ngicela ungizwise la. Lo baba wafike wamhlolela wamtshela ukuthi kube kuyangambe ngizothekela uphuzo oludakayo ngoba usuku lakho selihleliwe lokuhamba. Wathi mayevuka lana ekseni eyakhona le1 kusho ukuthi kwabe sekudlala leyo film leyo ukuthi indaba zala ekhaya zonke kusho ukuthi iphuma ngoshembe. Yingakho mhlawumbe ayesina kanjalo kwasekuhleliwe ngoba kuthiwa uwaphuza ibhiye yodwa waseyalala nebhodlela lebhiya liphuza amaphoyisa walitholanga laselifihliwe. Ngoba samthola emoshari sephuma igazi namakhala nangomlomo nangendlela. Uma bezisengenile emoshari. Uthe ubaba wakho benizwana baba wakho? Kakhulu. Nihamba nobabili nje emotweni? Cha emotweni cha. Ubaba kade imoto yakhe ingagitshelwa umuntu wesifazane. Benobandlululo? Cha bengasunje ubandlululo kusho ukuthi izinto mhlambe beyisebenzisa. Bongopha ubese ndaweni yabantu besifazane. Ungazufa impela. Kube kufaka kwiValentine? Valentine baba. Mana angithi lensizwa le ibikwazi ukuthi mhlambe ihambe ngemoto kababa ibikwazi. Yeah. Manje uzokwenza njani maye elande naye isincanakazana intombi yakhe? Hayi ubaba wamkhoza wamtshela ukuthi angalokuthi. Wamtshela lokuthi engafaka umuntu emotweni. Yeah. Wasekhohlwa kunitshela ukuthi igang yami yakuphi. Yeah. Bekunjani ngihamba ngemoto kababa? Ngoba besisasebancane uqala wami kuhamba ngemoto yababa qale ngina ukuyidriver. Yes. Ukudriver nje imoto yababa ngiqale ngina 19. Ilicense bisekhona? Cha benganayo. Bengisafunda isikole. Ndawo sakumeleke lolo afana. Bengina 2019 qala wakuhamba imoto. Isikhathi esiningi vele ngoba besazi ukuthi vele umuntu kanjani. Athi hayi angilandele imoto ekhawashi. Nilanda imoto ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga athi hey wena ungagibezi intombi la kule moto. Ngoba uzofaka ingane yabantu enkingeni. Angihleke nje ngitshela ukuthi uyayidlalela. Bese futhi omunye umfana owangakhona la ekhaya akamthuma edrobheni ngemoto wathi yazi awungihambisela lokho edrobheni kodwa ungalayishi intombi ngoba uzoyifaka enkingeni. Wathi mayebuye ngitshela ngase ngabona ukuthi kushuthi wayiqinisile. Uthe sehambile ubaba ngamtshela naye udadewethu ukuthi ubaba wake wathi nakuye kwakhani green uqonde ukuthi kushuthi okay hayi ingakho kukanje nakuye. Manini senzana ugogo angithi angifuna ukumveza ugogo. Gogo manje lokusifikile uphethe lezi. Uyiphathile lezi ekhaya. Uphathela amabutho lawa amhlupha ebusuku. Ugogo nase kufuna ahlala ehlomile. Labantu bayiveza njengabantu abaphila la emhlabeni. Ugogo ukathi ubone nomkhulu wala ekhaya. Athi ufikile umkhulu wakho ebusuku beme la eduze kombhede. Ngambuza ukuthi ufunani. Ayayifihla lamabutho ngoba kuvuswa amadoda avela abe indoda thizeni ayaziyo ukuyikhombisa wona ubona.
Ngifuna ukubheka iminyaka kagogo. Icishe ibe mingaki iminyaka kagogo? Una 78. 78. Yeah. South Africa. Umama la ekhaya abanye bazothi ugogo la ekhaya. Nazi ikhali zakhe. Hlele ebheke ngazi igenge. Umuntu omdala akaphumuli. Kufanele ngabe ubheke indaba zoshukela no BP, izifo nje zabantu abadala. Kodwa manje ubhekene nenkiyankiya. Inkiyankiya edale ubani? Edale undodana wakhe. Ngani efuna ukukhuphula ibhizinisi. South Africa. Lala nezingane zethu. So sengaze nganquma ukuthi ezami izingane cha. Ngoba kuyenzeka umuntu athi ingane akabonanga ibulale kanjani. Uyayibona baba leyo. So yikho ngathi abamayi. Ungaphatheki kahle. Ngoba manje uyayibona lezi zinto. Athi bedlala la bekula bekuukuthi namhlanje beku ngathi nje intwana ezingane zilandelana zidlala ngenyanga amadoda uyabona. So uzothi mayiphendukele enganeni yami mhlambe leli naye bese ewe ekhaya. Ayika bese ayayilimaza uyabona nje inkembe engaka. Uthi ugogo ubulala ingane ugogo upheka ingane kanti kudlala lezi zinto. Yes ekhanda uyabona. Ngoba hayi ukuthi ibonwa wuyi nalabo abantu bafowethu bayayibona iya ngoba besho ukuthi babona izithunzi ziyafika ziyabathinta ebusuku konke kuyenzeka kodwa ke kugogo kuyobe sekungathi iyabona ukudala kanti cha inhlalonhle nomakhelwane ithini ayikho kahle nanoma ngathiwa wena uhlale la ekhaya nathi uhlala nabanye abantu ungangiyanya nje ungibuka abathiwa sinalethunze lemnyama labantu asebengaseko ukuthatha lenhlabathi yamathuna beyibuyisa la ngaphakathi mabefaka lezinto vele sesingabantu abashonele thina sa yabona nje kukhona into engingaphinde ngayikhohlwa empilweni yami mhla ngihamba ngemoto nezingane noma ukuqhamuka umfana lapha kuqhume istage la ngasekhaya wasifaka indle yonke emotweni nje ukuthi kwakwenze njani ngoba bayazi ukuthi la ngasekhaya inokuqhuma vele indle wangena nje ngespeed iyangena yonke into engakwazi ukuyenza ukuvala umlomo mana kwayiphazamisekile ngokomqondo cha umuntu nje kaNkulunkulu ngendlela isinyama esingathi ngavala umlomo nje kuphela sasimanzi thatha imoto uyayinuka phu amasithe manzi leyo nto elidela baba ukuthi mangabe sisuka siyokuzwa kwesinye isikhathi ukungene omunye umuntu athi ngendlela eniba mnyama ngayo ngathi nginganixoxa nje mina sike saya nje siyohlola sesihamba naye udadewethu sobabili uma uyohlola abantweni ugcina umuntu engasayibambi ifoni kodwa ekhonile ukutshela akuhlolele ukuthi ekhaya kini kunani emva kwalokho bese dinwa nje yini bese casukela wavele wangihlolela wasitshela ngakulezi zinto wasethi egcinina ngazi ukuthi nginganisiza ngana akukho enganisiza ngakho mina Msweli into ebuhlungu ngalento noma ungazama uzame ngayo yonke indlela ukuthi impela ufone nomsebenzi uthole kodwa ngiyagaranta kulezi zinto angeke uyiqede inyanga embili noma intathu usebenza ubuza into encane kumqashi akwadi umqashi abuye kuwathi yazi labantu labo driver la emsebenzini wakhe abakufuni bathi angixoxe uma uthi ngenzeni kubani uthi ambuza wena uthini athi angikuze ngixoxe ngoba uyale good work kanje kodwa athi ke out abakufuni bonke angazi ngithi ngithini ngendlela izinto ezihlukumeza ngayo la ekhaya kunzima kakhulu awukwazi ukukhuluma nomakhelwane uphelela uhleli khona uphuma ungena emotweni yakho uyela uyakhona ubuye ungena endlini uhlala uyasaba ukubingelela umakhelwane ngendlela ehlukumezana ngayo lezi zinto.
Yes baba, ukuthula kukho. Into ebuhlungu labafana abancane. Angize ngicele ma labafana bangahambi ngoba sinesinyama esingaka. Uzogwaza oyedwa engenzanga lutho. Engathanga kubani ngoba uyaliwa. Uyaliwa. Impi ngasuka manje kuseni isuke nje ngento engekho. Engekho futhi benkulu kakhulu. Ubhuti ubaba wakho bekade enemoto engaki. Amakhulu. Ayi-5. Ayi-5. Yeah. Imoto bezu-3. Twin cab, double cab. Ziyeke. Manje angithi lento le uqinisa umsebenzi. Zu-5 eseyilandile igengi noma zu-5 engakayilandi igengi. Eseyilandile. Ole igengi mayifika uthi uphakamisile umsebenzi ake sibuke uhlangothi oluhle. Iyawuphakamisa umsebenzi igengi. Yebo, because esayisebenzela ebenamathathu. Ake ngithi nje ebenamathathu kodwa futhi enemoto eyodwa. Yes. Kodwa futhi emadala. Hayi futhi makufika ke le gengi kwaba nama-quantum modwa ke la ekhaya. Kwaba nama-quantum modwa ngicabanga ukuthi ifika iwaba ngokuqala kule ndawo owagibela le veni. Leyo. Uyayisiqophelele waba ngokuqala ngangibona ukuthi ubaba wami isiqubu ngempela uthenga imoto ye-500,000. Oyike ngisebenzile. Isebenzile ngeke ngasho ukuthi ayisebenzanga, isebenzile. Ukuthi baba lezi zinto shuthi zihamba zikujikele endleleni. Ziyajika ngeke bashophela abantu mabekunika izinto ukuthi kuyohamba ububi bayo mhlambe kube into kanje. Wena nje ungathatha into ujabulela ukuthi hayi ke kuyosetshenzwa ekhaya kuzodliwa, ekhaya kuzophilwa kahle. Kodwa ububi bento bengakutshelile, bakutshele nje ubuhle kubena. Yeah. Ilapho kakhulu abantu abaningi bayahamba bezwe kuyasizakala lapha bese bengabuza ama side effect mhlambe bengatshelwa ngama side effect yilana sicindezela namhlanje ngoba silana nje yileyo nto akasekho umuntu wakhona obazi lezi zinto sisele sodwa manje sifuna manje simemeze azazi ukuthi somemeza abani asabele kuphi yileyo nto mhlambe esicindezela kakhulu ngoba mawuthi uyabuka kodwa soswezivula ingxoxo ngoba phela ngamandla akho mawusebenza imoto ezintathu kusho ukuthi mawungaphinda lamandla akho usengawazitholela imoto ezinye ezintathu kuba seyizoba u6 ziba u8 kodwa ke angikho lapha ngifuna ukujaja umuntu kodwa njengamanje isimo sekusona sicindezela igang esingayazi ukuthi yakuphi ensekuphele yonke into umuntu omdala nangohleli akezokulala nje bashonila ufuna ukuthatha ikhali kahle liphethe abazukulu bakhe ufuna beqale ethuze kwakhe abana njabulo uthi useneminyaka shona angisina letter of authority siyabashintsha abamili kodwa izinto ayilungi kakhulu sengize ngathatha umuntu ngacela umunye engisonda naye ukuthi angisize kodwa namhla iletter of authority ngiyacabanga ukuthi into ongathi 60 days useyiphila kodwa ayikazi phuma ayikho into yakhe elungayo imoto beyibiza yena amalogbook abiza yena ya amalogbook abuza yena imoto ibiza yena zifile futhi zonke kodwa awukwazi ukuthola incwadi ayikwazi ukuthola incwadi ayikho into eshodayo singakhokha sikhokhe kahle yonke into ufike nala thembisa athi hayi awulokhu nje bahlezi ayinto encane kabi lento le manazi ukuthi napoint abani kuzolunga kusasa kodwa can assure you kungaze kushaya unyaka zayo mhlambe ke South Africa nakho esizocela bakithi senizwele asibakhulumeli bayekhulumela esicelayo sicela kulabantu abelaphi bendabuko siyacela abasenalutho mawungena usizi libhalwe emehlweni wonke akho umuntu osebenzayo kodwa siyacela nje
egameni Ayanda Msweli Foundation ukudonate nje ukuthi mina ngiyawazi umuthi, ngiyakwazi ukukhuluma nale gang ngoba sifuna umuntu ozoyi-adopta igang ayithathe la kube zingane zakhe noma ngabe uyifaka olwandle noma uyifaka kuphi. Yilokho nje sizocela kakhulu. That's number 1. Number 2 bese kube i-letter of authority abazosilungisela ummeli nje naye kushuthi ke ufuna ukuthi ojwayele indaba zabafana ngoba mabethi kade lento beyizama ingalungi itifiketi ibiza Ukuthwala ekhaya yonke into la kodwa ayishintsheki. Siyacela futhi niphinde nisilekelele nalapho South Africa kodwa nje ukuphambili sicela South Africa siyanicela